Bafowethu, santshela ukuthi umthetho webela ngeke ube nenzuzo kubantu. Ohlelweni lwezimfundo nasezweni, babethi izoholela ekutholeni ukufinyelela okulinganayo kwezemfundo. Imfundo yasekhaya esezingeni, ukuphathwa kahle nokubophezeleka okukhulisiwe, izikole eziphephile kanye nezindlela zolimi ezilinganayo. Ingxenye yomthetho abantu abamhlophe neda abangayifuni emthethweni ikhishiwe. Ngakho-ke, asikho isikole sabamhlophe esikhalile kusukela kwenziwa lo mthetho. Saxwayisa ukuthi izingxabano phakathi kwe-DA ne-ANC kwakuyisithunzi nje. Bheka ividiyo 247 no-248 ukuthola umongo ku-YouTube. Ake sikutshele ukuthi umthethosivivinywa webela wenza ini. Le ngxenye uhulumeni nosopolitiki abangakhulumi ngayo. Khumbula ukuthi kunohlobo lemthetho embili. Bheka ukuphatha njengomthetho noma imithetho. Umthetho webela ukhona ukuze uvumele ukungenwa kwezwe. Zibuze ukuthi kwenzekani kulezi ngane kunyaka 6 no-18. Ingabe lezi ngane nabazali abangenawo amaphepha bayonikwa ubuzwe? Njengoba kwenzeka kwamanje kumnyango wasekhaya. Sesha kunoma iyiphi inethiweki. Indlu yezindaba yomhlaba wonke mayelana nokugcwala ezikoleni zaseNingizimu Afrika. Le ndaba ilotshwe kabanzi. Ngakho-ke ukuvumela abantu abangemthetho ukuba bangene ezikoleni kudala inkinga enkulu, inhlekelele. Abantu bakhala ngokungakwazi ukuthola izikole ezinhle zezingane zabo ngoba zigcwele abokufika. Ibela iyayixazulula le nkinga na? Shem, lutho. Ingabe ukuphathwa kanye nokubopheleka kube ngcono? Shem, lutho. Izikole ziphephile? Lutho kuyazifanela nje. Umfokazi wezobunhloli omncane, umphathi weprojekthi, umfundi ohlakaniphile, ithuluzi elilula lokumodela lingakutshela ukuthi lebela yakhelwe ukumosha ezikoleni iphinde ivumele ukungenwa kwezwe. Kuphela. Lokhu kuyi-treason. Ibhili ivumela inzuzo kwabangaphandle ukuze bafake abantu babo ezweni ngokomthetho. Ayenzi lutho enhle ezweni noma uhlelo lwezemfundo. Iyamosha nje. Njengoba bencenga ukuba sibe yingxenye ezichibiyelweni zomthethosisekelo. Lokhu kwenziwa ukuze kubonakale sengathi kuthathwa imibono yabantu. Kanti lutho siyaluthwa. Basifaka ngoba sekucacile ukuthi umthethosisekelo awuzange ubhalelwe inzuzo yabamnyama. Uma uhulumeni ubuneqiniso, bebezoba nereferendum ngalokhu okuphikisana nabantu balelizwe. Kodwa bayazi ukuthi bayodliwa ngamamayeli. Bafowethu, lebela liyithuluzi elivumela ukungenwa kwezwe. Bheka ngokucophelele, yonke imithetho nezinkantolo zivuna abokufika. Bathanda abantu bakwamanye amazwe, hayi izakhamuzi ezimnyama. Bafethu akunyakazwe manje, siyeke ukukhuluma. Liyahambe izwe.